Baba. Ngizocela ukuthi unike amagama akho aphele ebujuba. Amagama ami nguSibusiso Robert Zulu. Wakuphi? WaseHarding. Harding. Yeah. Ufike nini la eMarketsburg? Ngafika ngo-2023. 2023 kuzokwenzani? Ngizofuna amatoho. Uhlala kuphi? Akapata eThandaza. Uhlala kusukela khona lapho? Zikhona ezinye indawo esengingahlala kuzona. Okay. Kodwa nje solo ngafikela akapata. Naso isikhathi esicorrect la. 3:45. Mhla ka-6 June 2025 uyasikhuluma nawe. Okay? Yeah. Lalela mnumzane. Uyangazi mina? Cha bengakazi kodwa sengiyakwazi manje. Kodwa usuke yazonga mina nenjob sanithi. Yeah. Besengenge. Thina salethe ukuthula kapata. Yeah. Yes. Yeah. Sidila nabantu abafana nawe. Bese sithi le ndawo siyiklinile. Abasekho abantu aba-heartless abafana nawe. Akekho umuntu osongena la ekhaya baba wangalikhuluma iqiniso wahamba engalikhuluma iqiniso yazo. Yeah. Uyangizwa ngithini? Yeah, ngiyakuzwa. Kuzokusiza lana ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Uyangizwa? Yeah. Right. Ngi-investigator imurder yobaba wabulawa ngomhla ka-10 May 2025 kuthiwa uYellow. Uyamazi lo baba? Yebo ngiyamazi. Umaze nini? Kamazi sukela ngifika lapha le ndawo. Ewe, kamazi ngo-2023. Yeah. Ugcine nini ukumbona? Kagcina ngalelo langa lecala. Lecala? Angenza ngalicala. Wagcina nini ukumbona ephila? Lebusuku kwakhe ngalelanga engambulala ngalo. Yebo, angisakhumbuli kahle ukuthi umhlaba. Wamshiya ephila noma wamshiya efile? Ngamshiya efile. Uyalala nje ebusuku baba. Uyafika nje kuthona ukuthi icala lembi kanje. Kubalekileni? Bengisaba. Okay, siqale lana ke mnumzane. Lo baba sikhuluma ngayo benzani? Bephila ngani? Ubehola igranti ukubolekisa nangemali. Uba igama lakhe? Ngazi ukuthi ubizwa ngoYellow. Wambulala nini? Kwakumgqibelo usuku, ebusuku i-date yangisakhumbuli kahle. Ngomhla ka-10. Ngomhla ka-10. Ngicela ungixoxele ukuthi kwenzekani ke kafishane lalela wathi chazela iqala. Yeah. Awuboshiwe yazo? Yeah. You are not under arrest. Yes? Yeah. Angisilona iphoyisa. Yeah. Ngizwa ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Ngikulandela ukuthi sizoxoxa. Yeah. Uyazi? Yebo ngiyakuzwa. Ngalelo daba ngoba bese ngazi ukuthi wena owenza leli cala. Yebo. Ngamanye amazwi akhoma rights engizokufundela wona la ngoba you are not under arrest. Yeah. Uyangizwa? Yebo. Usazoxoxa nami. Ngitshela iqiniso kwenzekeni. Yeah. Kwenzekani ke baba ungichazela? Kangena ngewindi. Okay. Before uyongena ngewindi, awukade uphumaphi? Ngangiphuma etshwaleni lapho esasiphuza khona komunye umuzi kuthiwa kaSisigabi. Yilabani? kaSisigabi. Yeah, ngine information yokuthi at some stage ngawo umhla ka-10 lo uke wahlala naye ubaba uYellow eniphuzisa utshwala. Iqiniso lelo? Yebo bona bafika sikhona lapha. Ehamba nobaba? Wayehamba nabantu besifazane nje namanye amantombazane walapha yana khona. Awazi abantu ozothawa ubaba? Ngiyawazi amagama abo. Kunestori sefoni yalahleka yantshotshwa wena? Yebo. Yantshotshwa kuphi ukuphi? Khona lapho sasiphuza khona Sisigabi. Leyo foni wayintshontsha kwamngena usisi wayehamba naye lo baba? Ngiyazwa foni? Angqinisekanga ngalokho. Okay. Xoxa ke baba kwenzekani? Awungithathe kaSisigabi. Awuhleli noba uphuzo lapho? Angihleli noSisigabi. Omunye ubhuti engingamazi ngisamkhumbula igama lakhe. Abese befika ke nabo omkhulu Yellow namantombazane akhona
So kwagcwala-ke nje kwasekuphuza nje sibaningi. Yeah. Yeah. Ubani uhamba kuqala umkhulu Yelo nawe? Mina ngahamba emva kokuthi ngintshontshile ifoni yentombazane. Yeah. So Wabashiya? ngabashiya. Mase ngibuya ngabuya bengasekho omkhulu. Okay. Mase ngibuya. Ngafika bengitshela indaba yefoni. Kusho ukuthi ngenkathi ngithatha ifoni khona wangibona. So bafuna indaba yefoni ke sengibuya. Wabanika ifoni? Ngababuyisela. Wabanika ngaleso sikhathi beyifuna noma wayiphika? Nothi ngayiphika ngaleso sikhathi. Okay, emva kwalokho wasuka wayaphi? Ngasuka ngaya kaMkhuluyelo. Abani? kaMkhuluyelo. Wawuphetheni? Angaphethe lutho. Inhloso yakho mawukwenzani? Inhloso yami ngoba ngangidiniwe indaba yokuthi umkhulu ayalala nayo intombazane bengijole nayo. Wakwazi nini lokho uthwalala nayo? Akwazi ngalelo langa emini. Watshelwa ba? Abezwa bexoxa nabangani bakhe. Uxoxa ba? Alibona amantombazane ukuthi ulalile nomkhulu wamnika u2 round umkhulu then wamupha 600. Kwathiwa into yalini leyo? But babekhuluma nje into beyabantu abebephuma khona kwakhe umkhulu. Kusemini nje mhlawumbe ngabo past 12 to 1. Okay, moya kamkhulu wena ebusuku kade into izwe emini ukuthi ulale nomuntu wakho. Wakwazi ukuhlala wayibamba wangenza lutho angithi. Angifuna ukufita, ngifuna ukubona uzongitshela. Kodwa ngesikhathi uyizwa leyo nto emini awumenzanga lutho ekhona ephambi kwakho angithi. Yeah. Ebusuku ke wasawenzani ke baba ngomhla ka10 May? Ebusuku bafike ngangena ngewindi kwamkhulu. Yeah. Umkhulu elele. Yeah. Ngangena mase ngifika ngamvusa. So utheme ephaphama wathuka waqhuma wazama ukungibamba. Okay, mawungena ngefastela wena uqonda ukuzokwenzani? Kangiyofuna imali nokumsabisa umkhulu ukuthi angaphinda yenze lento ayenzile wena. Ungxamile wena ukuthi ulale nomfazi wakho angithi? Yeah. Wangena ngefastela. Yeah. Wanganokho ingane mawukuthi ufuna nizokhuluma. No. Yeba, ngifuna ngitshela iqiniso lokho kwenzani ungena ngefastela. Waqheza ngani? Angiliqhekisanga kulivale ngamalentele. Ngagodlozi lentele. Kangena. Yeah. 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 Kangena. Kafika shothi utheme ethuka ekugxuma. Okay, ungena wenzani? Ufunani endlini? Ngangize kuyena ngifuna imali. Oh, awuzombamba inkunzi. Yebo. Ngoba ngangidinwe ilento yenzeka. Oh, wawazi lesithi imali nayo. Kangazi ngoba ngayibona ebaphili. Okay. Wayiphaka nalapha emantombazaneni. Yebo. Ngane nhle kontheka abani? Asisikhali. Awuphethe isikhalo osiphethe? Angasiphethe isikhali. Okay, yeah, qhubeka wasekwenzakalani? Okusho ukuthi wathi mase evuka agxuma sabambana ke. Okay, wavuswa yini? Wavusa yimina. Wamvusa? Yebo. Wathini? Ngangekakhuluma ngangisazokhuluma ukuthi ngifuna imali. Oh. Awusuke wayibheka imali? So kwakumnyama. Oh. So ingakho ngamvusa. Yeah. Ngangena into yokukhanyisa. Into engangiyiphethe gaslight kuphela ikhokhweni. Yeah, wathini? So wavuka wabuza ukuthi hey ubani ufunani? Yebo. Mina ngase ngithi ethula umkhulu imini imali. Sabamba nake wathi ayakanayo imali yena. Imali uyidlile imali ebenayo. Yebo. So usho akabona ukuthi uba wena. Angicabanga ukuthi wangibona ngoba akalibizanga igama lakho. Kwakumnyama. Kwakumnyama. Yeah. Yebo. Sabamba nake siginqana ke zama ukungibamba zama ukusalisana lapho. So sithe saginqana kanjalo. Wacosha esitini lesitini esibovu sincane. Kanti ngenhlanhla uzothi mesizama ungishaya ngaso ngisheshe ngikwazi ukuthi ngisifike ngasithatha sibuyele ngakumina. Uyasibona ke manje isitini ukuthi kumnyama. Singiyasibona isandla sakhe njengoba sibambene kanje. Ngangingabonanga ukuthi umnyama kakhulu.
Kwangemnyama kakhulu. Okay, ya, kwase kwenzakalani? So ngasabuyela ngakumina ngase ngisithatha-ke ngamshaya ngaso ekhanda. La ngemuva ngamshaya ngaso nje ihlale eningi saphuka saze saphelela khona. Okuphuma igazi eselele. So Likalana wena? eselele phansi. Ngasukuma sengithuka ngoba ngibone ngathi akasanyakaza. Ya. Imiyakazise ngonyawo kanje. Ya. Abe ngathi uyaphefumula. Ngicabanga ukubaleka. Phinde futhi ijike eminyango ethi ngifuna ukumbona ukuthi ngoba ngibone ngathi usaphila yini. So mangibuya sengimnyakazisa futhi akusethule. Nami sengithukile ke sengibona negazi indlela okwase ngizwa noma nginyathela ukuthi igazi la seliningi lapha. Mnumzana, uzokhuluma iqiniso yazo? Yebo. Ngoba mina yikho into engayazi ngale case. Yebo. And ufakazi indlela ashona ngayo umkhulu. Uzosho ukuthi wabulawa isiphi isikhali yazo? Yebo. Ngeke ngithini? Yebo. Wambulala ngani umkhulu? Kalisa sitini baba. Waphinde umgwaza ngaso isitini. Usho ukuthi wagwazeka ngoba sesesiphukile sesiwuhafu nje saphuka sasaphelela. Awuloku umxoxa ngaso leso sitini. Yebo ngangimshaya kanje ngaso. Emva kwalokho senzani? Emva kwalokho umbone sethule. Yebo. Ngangizama umnyazisa wabe ngasanyakaza. Yeah. Ngingatatazela ngashaya uvalo. Kodwa ngithe nganyathela plastic wamakhandlela. Mangithi ngezwe okunamakhandlela. Ngacabanga ukuthi sengimoshile sengenza icala ngiyoboshwa manje. Ngoba ngiyazi makufika amaphoyisa azofika la athatha ama fingerprint obviously ngizotholakala. Yeah. So light amakhandlela. Benzela ukuthi kubukeke sengathi kube ingozi mhlawumbe umkhulu belele wakhohla amakhandlela asha. Bese ngiyaphuma ngihamba. Wazama ukushisa indlu? Yeah. Walayitha kupha amakhandlela? Ngalayitha ngafaka la ngaphansi kwamatras. Wasolayitha. Bese ngalayitha bese ongayisho ngoke baba. Yeah. Uthiwa uzofuna imali. Yeah. Wayithatha imali? Ngangitholanga imali. Hey baba. Ngifuna ukukhuluma iqiniso yazi? Iqiniso baba. La kuchazela mina ngiyazi ukuthi emva kwalokho wasuka waya kuphi. Yeah. Ngiyazi ukuthi wathi zobani izandla yazi? Yeah. Sasigcwele igazi. Yeah. Ngiyazi ukuthi wathenga utshwala yazi? Yeah. Ufika lapho yazi? Yeah. Wawuthathe phela imali? Imali enganginayo 100 rand. 100 rand lo? Yeah. Wathengani after that usumshila unkulu? Ngaye ezansi kuneli. Ngafika kuneli ngiyobheka uneli ngibuza uSindi because ukuthi uSindi ufika. Baneli? Uneli le ntombazane ngafika ngigezisa izandla. Oh, yagezisa izandla kuphi? Kucheka bana phaya. Awugcwele igazi nezandleni? Kwakunegazi. Yebo. Imali ayithatha ngemali kamkhulu? Angitholanga. Pho nje wahlala ubusuku bonke lapha uphuza ubaba? Sasihleli siphuza nje nabafanele sasiphuza nabo. Ubani ayithenga utshwala? Wonke umuntu wayenemali ayithenga. Okay, emva kwalokho ndakwenze njani? Ngesonto aqhubeka bayobheka uSindi njengoba uSindi uba intombi yakho? Yebo. Wamthola kuphi? Bafika kubo ngangamthola. Bahamba umlanda? Bamfonela, simfonela, bamthola. Khona wamtshela khona lapha ukuthi usubulele? Cha, akekho. Akekho wamtshela? Akekho ngamtshela. Okay, imali yokugibela uhambe awuhambanga uyihadinga ubaleka? Ngiyongihamba. Impahla oyigqokele ziphi? Ngazilahla ibhruku ngalifaka etoilet lapha kwagasa. Kagasa? Yeah. Itoilet la elinjani lelo? La lasemakhaya? Yama-toilet wamxasa. Liyaflash? Cha. Aliflasheki? Ngamanye amazwi bakiwa lapho ezotholakala lelo gazi? Ibhruku lizotholakala khona. Iskipha-ke siphi? Iskipha sikhona kubhaka lo benguphethe. Usaswasha? Sengaswasha sona. Imali yokugibela uhambe uyehadinga emva kokubulala wayithola kuphi? Aqale ngafonela ubaba. Ngamchazela ngiqamba amanga ngithi ngixabene nabafana so manje bakhona olimalayo so ngiyasaba ukuthi mhlawumbe bazobuya bezongihlasela.
ngicela angizame ngemali encane ngithi ukuze emakhaya. Wayifaka imali baba. Kodwa leyo mali futhi saphinde sayidla. Ngaphuza ngayo. Saphuza ngayo. Kuyisonto. Kuyisonto. Okay, imali yokuhamba ukugibeleke. Wagibela ngolesingabusonto. Umcimbi. Mhla ka-12 May. Yeah. Wayithola kuphi imali yokugibela? Bayiboleka intombazane yakhona lapha ezansi kukaSindi. Ulusa. Okay, njengoba ukhuluma kanje le story. Asisixoxa kanje. Yeah. Ukhona osakwamnika lama details zonke ngokuthi wabulala kanjani uNkulu. Akekho. Uyaqala ukuyikhuluma le nto. Yeah. Akakupokela umkhulu. Umkhulu nje wangifikela kodwa hayi ukuthi angihlasele. Kodwa usekwafika nje. Yebo usekwafika. Uzokhuluma iqiniso kuba usakwambulala umuntu before. Cha. Akaze umbulala. Neminyaka mingaki? Ngineminyaka 35. Umoshile ke sana yazi? Yeah. Uyayizwa le nto? Yeah. Umoshile. Kakhulu. Yazi? Mina kade ngikufuna kade ngikulandele bengazi ngizogcina ngitholile. Angingazi ngaphumula mfana bengikufuna. Ngisho ehade ngini bese ngazi. Uyayizwa le nto? Yeah. Futhi ngiyawazi ngisho nama-plans akade uphezulu kwawo. Ngoba usuzwile ukuthi abantu sebengitshelile ukuthi wenzani. Yazi? Yeah. Kuzokusiza ke baba ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Angithi yazi? Yeah. Umoshile, wenza icala, kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Leya ndawo sisebenzele kanzima ukuthi ibe nokuthula. Yeah. Yazi? Sidila nabantu aba-heartless kade bedubula abantu bebulala abantu abafana nawe. Sekuzoqhamuka wona sekunokuthula. Ngenxa yokuthi kuthiwa udlele umfazi. Abamudla umfazi wakho njengamanje. Bamudla. Manje pho-ke awababulali ngani bona? Awababulali ngani bona? Baba ngangahlosile umbulala. Bangahlosile. Umuntu umgxonxa amanxeba nawo. Yafuna ukukhombisa ivideo. Yafuna ukuyibona ivideo. Yafuna ukukhombisa ivideo la. Yakho mkhulu. Yafuna ukuyibona. Umbulala umbonto umshiye njani? Okay, usushisa lapha uzama ukwenzani? Cishe ufakazi. Yebo. Akekho umuntu okulekele le nto oyenza. Akekho. Akekho umuntu osangomxoxela nje uxoxela mina. Akekho. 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 Kulungile ke bhuti. Uyaqala nje. Ngitshela ngathi awuboshiwe yeso. Yeah. Awuboshiwe njengamanje yeso. Yeah. Kodwa ngizokuyiswa kwabomthetho. Uyibona abazodecide ukuthi benze njani ngawo. Uyezwa baba? Yebo. Kodwa kusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Yebo. Uyezwa? Yebo. Ukuze le family yakho ne-family yamuva izothola i-closure. Semncane, mhlawumbe usengakwazi ukuthi ulungiseke. Ngesikhola isitori sakho. Kodwa le yokuthi imali azange uyithatha ngikhula ngizwe. Ngithathanga ngempela. Awuzange uyithathe? Ngithathanga ngempela. Uyayisola ngale nto oyenzile? Ngiyayisola baba. Pho ubungezi ngani? Okay, lalela. Lalela njengoba ngifika izolo. Lalela. Ubaba wakho ba uZulu. Yebo. Uyazi ukuthi wabulala? Uyazi kodwa akazi ukuthi ngabulala bani kanjani. Umtshelile kodwa ukuthi wabulala? Wazi ngamtshela ukuthi sasidlwa nabafana so ngangivikela. Ubusehading sonke lesikhathi? Cha, khona la ngingakhona futhi. Uye kuphi? Eastern Cape. Waphinda wabulala omunye umuntu khona futhi? Cha. Kulungile mfana ke ngizokunikelele emaphoyiseni mina yeso. Abantu abafana nabo babhilwe ngejele.